Sisanda ukubingelela abalandeli beshana sicela igama lami uHlengiwe Sibonga Mbotho-ke. Ngithi nje nganzakwethu ake ngibeke lokhu. Kulo nyaka lo ngisempangeni. Uma kuyenzeka ukuthi nawe ungakhona ngapha empangeni, uyafisa ukuthi uze sikhulume, ungakwenza kanjalo. Uze ngeSonto, nangoLwesithathu, nangoLwesine. Ngizobe nje ngikhona. Uma ufisa ukuthi ufisa ukuza, ungangenzela nje leyo meseji, ngiyobe sengiyakuchazela ukuthi ugibela kanjani. Ngaba yiSonto, uma ukuthi uhamba ngemoto yakho kulungile ungafika ngeSonto. Kodwa uma uzogibela i-taxi, ngathi ungafika ngoLwesithathu nangoLwesine ngoba ama-taxi ayahlupha kakhulu. Uma uthi uhamba ngemoto, ngiyakunikeza i-location yokuthi ukwazi ukuthi ufike kumina ngapha. Uma uthi uhamba uzogibela ama-taxi, usuka la empangeni, ngingakunikeza i-direction yokuthi ufuna ukuza, noma nje uvele ugibele i-taxi, erenki lapha empangeni, emgodini irenki. Mase ufuna i-taxi eya eManyathi, eMdlanguba eManyathi, iyobe isiyikwehlisa-ke lapha emgaqweni ethankini kaMayisi, obusufikile-ke la. Uma wukuthi nje ungapha ngasempangeni, angibabali kakhulu abakude, ngithi nje angiyenze le vidiyo ngoba ngingakhona empangeni kulo nyaka nganzakwethu. Ngingaphatheki kabuhlungu bafethu, indlela engikhuluma ngayo umkhuhlane nje, lokhu ungibambe kanjalo. Kodwa nje uma wukuthi uyafisa ukuza, ngingakhona ngapha empangeni. Uphathe nje lokhu ongakuphatha, mhlampe noma ikhandlela elimhlophe elilodwa. Ngiyabonga.